Hey, ukhathala. Ukhathala. Hayi ngiyabona uyashaya ngempela kabi. Ngisi buya bengathi ngikutshela ukuthi ngisaphuma ngoba bengikade ngicelile ukuthi ngiye lapha enkonzweni komama. Oh. Konje uyokhonza. Ya siyokhonza inkosi. Uyokhonza. Bayaphila kodwa umama. Ya bayaphila bona enkonzweni. Okay. Manje uhamba manje. Ya ngihamba manje baba. Angikwazi phela ukusala ngedwa. Uba uzokwenza amatiye. Uba uzongilungisela izinto nami ngihlele ngikhona. Sengicishe ngalibala kakeni. Ukhona usisi la uyeza uzokulungiselela konke okwasendlini. Ngiyakuthanda ngoba izinto uyayihlela. Angikwazi impela ukuthi ngaphodwe. Ngisenzela namatiye. Hayi ngeke ngikwazi manje. Konke kuhleliwe kuphelele baba endlini. Hamba uyoqoqa kahle, hamba uqoqa kahle. Siyangibona no? Kahle. Ngithangilethe nangu Sofia la. Nguyena ozosala ekubhekelela la endlini. Ubani? uSofia. Unjani Sofia? Ngiyaphila kanjani? Siyaphila nathi. Yebo. Ngiyathokoza ukukubona. Nami ngiyathokoza ukubona. Ngiyethemba ukuthi sizosizana. Ayikhuleka. Uma uzokuchazela ngakho konke. Ayikhuleka nje sophathana kahle Nkosi yami. Sobonana baba. Sizokubona. No. Okay. Siyahamba. Sengiyahamba. Ngobuya nini ba? Hayi, ngeke siphele nje amahorana kuzoba isikhashana baba. Ukuzoba isikhashana? Sana ngisala ngisemthengo. Bye-bye ke Gatshe. Sengiyokubona ngeyikhathi ke baba. Engathi ukwazi ukuthi amazi ngiyawadinga. Ngabe? Ukusebenza bengikwenza. Phela ngenza umsebenzi engiqashwele wona Nkosi yami. Ngiyabonga kakhulu. Akushiyeke.